Sibingele babukeli bayi Black Live TV igama noNhlanhla Miss Mamelo wakaZondi. Sikhona ke endaweni ekuthiwa iSentuzuma namhlanje. Kuyona ke episode yethu sisho kamnandi sithi izinkinga zomndeni. It's season 2 of izinkinga zomndeni ke eminye imindeni esibhalile siyoxazulula khona ekhaya inkinga zawo umndeni. Asike singene ngaphakathi sibabheke sizwe ukuthi kuyaxazuleka noma kuxazululekini. Qonqo. Sanibona kanjani? Sikhona yes Mamelo lo from iBlack Live TV. Singathola phi indawo yokuhlala? Singayithola ngapha eceleni. All right. Singihamba. Hayi ungahamba ngizokulandela. Yeah. Yes ma nje siyabonga ukuthi ke usamkele khona la ekhaya neBlack Live TV. Njoba bese ngishilo ukuthi sesithola incwadi yakho sathi asize nisizovashela. So ngicela wazise ababukeli ukuthi ubani igama lakho nokuthi udabukaphi. Mina ngumama Vundla, ngidabuka eShepstone egama lakhe. Ngifike la ngokwamatoho ngase ngithola nendawo yokwakha ke ngakho. Oh okay. So uma mhlambe ekukhuleni bekunjani njengoba uthi usukele namatoho nanani futhi ukwazi nje ukuthi ekukhuleni kwakho le la udabuka khona endaweni oqhamuka kuyona kusakhona abazali besinjani isimo senhlalo? Isimo besingasihle ngenxa yokungabikho komsebenzi. So ukwazi kwaphaqeleka ukuthi angiphume nami ngiyozama emadolobheni mhlambe ngaze ngithola okungcono. So kuleso leyo ndawo enanihlala kuyona ukhule nabazali? Ngikhule nabazali kodwa futhi abazali basheshe basishiya. Kwadingeka ukuthi nobani ke akabona ukuthi yini engase aziphilise ngayo ukuze aqhubeke nempilo. Mhlawumbe nizalweni bangakhi? Sizalwe siba u5. 5. Basaphila labanye udadweni noba bafowenu? Abayaphila abanye kodwa abanye abasekho. Oh okay, nisa right nyazwana khona ekhaya? Ya kona siyazwana kodwa nje ngaleso sikhashana esincane masibonana. Kodwa isikhathi esiningi nobani uyayithwalela utaku lwakhe. Owakona umndeni lo hlezi ubhekisana ukuthi ubambisane nani isikhathi siningi umuntu nomuntu noma kungekho kona lokho kanjalo kodwa ngenxa yesimo sempilo ukuthi nombani uthwele kanzima ubheka usizo lwakhe naye amandla anawo ukuthi asizena ngaleso sikhathi. So uthe usuke endaweni yakephi la endaweni yasegama lakhe igama lakhe? Okay. So usuza la uthulethwa amatoho. So amatoho mhlambe kanjani wavele nje wayisukela ekhaya mhlawumbe wahamba uyogana noma wahamba umuntu othi nje hayi ngizobona eThekwini? Lana ngafikela komunye usisi wami owasemndenini. Okay. Owaye nendawo yokuhlala owase engifonela ukuthi ngingeza nami ngizozama ngapha uzongizamisa ukuthi angikhoselise. Ngize ngikwazi ukuthi ngitholele amatoho nami. Wafika wakhusela? Nafike ngakhusela kuyena ke kwahamba ke nami ngaze ngalithola itoho. Nami ngaze ngakwazi ukuthi ngizitholele indawo yami. So ekutholeni indawo yakho ngqo lohlala kuyona noma mhlambe kwakhona oyihlobo ehlala khona? Indawo yami ngqo ngathola indawo ngathenga indawo ngase ngiyakha. Okay. So makaze mhlambe ashade? Cha. Kodwa abantwana nabo? Yebo. Abantwana mhlambe sebebangana? Sebekhulile. So isithini story phakathi kwabantwana wabathola usamncane nawe nomzali oyikhulisela yedwa ingane zakhe bekanjani lapha? Kona ngabathola ngisebancane ngoba oqala ngangino 19 ngimthola bese lo wesibili ngase ngino 27. So ekubatholeni kwakho ke labantwana bakhulisa wedwa? Ngabakhulisa ke ngayo imali leyo ngaleso sikhathi ke usebenzela emandiyeni niwashwashingi nenze ne-ironing yonke leyo nto uthole leyo mali ke ngabakhulisa ke ngaleyo mali ke. All right. So ubakhulisa ususukile igama lakho ususendaweni yakho? Yebo. All right. Nihlala nodwa nje nalabantwana kuphela? Wabafundisa esikoleni? Yebo ngabafundisa kancane ngibamba lapha nalapha ya. Kwaze kwaba bayakhula nabo.
Okay, njoba dubhalile ke khona la Black Life. Sithini istory phakathi kweingane? Istory phakathi kwey'ngane ngesikhathi ngisebenza kwahamba ngiqale ngisebenza eMandiyeni ngibamba lawo matoho kwahamba ngathola itoho eMajaldini lapho ke eMajaldini kwadingeka ukuthi angisebenze ngilale khona izingane vele sezikhulile ngishiye nomakhelwane ukuthi bangibhekele ekhaya njengoba ngingekho kwasho ukuthi ke abantwana ngibona ngoba kahle abantwana enginabo umfana nowentombazane manje ngilokhu ngibona lo wentombazane elokhe oqala wathola umntwana mangizama ukubuza ngendaba yobaba wengane ashonele nale ngingayitholi answer eqondile hayi ngikwamukele lokho ngizama ukuthi ngikwamukele noma kubhlungu njalo waphinda futhi wathola omunye ngisathi ngipholisa amanxeba lokuqala waphinda futhi wathola omunye naye futhi same story akatholakala ubaba womntwana akaphumela ubala ukuthi kahle kwenzakalani sengize ngizwa ngomakhelwane ke mabelokhu beyikhuluma indaba nakhona mabeyikhuluma ngiqale nginganaki ngoba ngingayitshela ukuthi ngase kwenzeka into ekanje so umakhelwane bekhuluma bathi kwenzakalani umakhelwane bathi angingabheki kude indaba ikhona khona la ekhaya isegcekeni mina angigade khona la ekhaya lami ngibheke khona ngoba engathi indaba umkhuba usekhaya so nakhona lapho ngiqale ngingacacelwa bese kuthi ngelinye ilanga ngigule emsebenzini ngacela kumlungu ngabuya ngeze ekhaya kanti ngaleso sikhathi ngibuya ngize ekhaya abona babengangilindeni ngangalindele umuntu ukuthi ngaze ngiqhamuke kwayilapho ke engithola khona ke kwayimake ngichazeleka ukuthi hayi phela thina sebeshwe kumakhelwane ukuthi bona bebenqana ukungena indaba zabantu kahle bona kade bayibona lento ukuthi iyenzeka kodwa ingekho indlela ukuthi bangitshele all right so ingakho ke ngizibona ukuthi manje lento isinginikeza i-stress ngaze ngabona usongcono angibhaleleke kwa Black Life ukuze mhlambe ngase ngithole yini usizo oluphi mhlambe usizo abangase bangisize ngalo so izingane zona kwazama ukuhlala nazo phansi ukukhuluma nazo ngizamile ukukhuluma nazo kodwa abaphenduli abaphumi nazo lokuthi bangakwazi ukuyiyeka lento noma bazokwenza njani obavuma kwenza baye bona bayavuma phela ngoba seyivelile indaba kodwa manje phela kufanele kutholakala isisombululo sokuthi kuzokwenziwa kanjani ke manje ukusuka la ukuze bayiyeke lento noma futhi sebeyiyeka zona ke izingane lezi esezikhona ke kufanele ukuthi kwenziwe njani ngazo so wena ngokukwakho bathola intuba ngalesikhathi usemajaldini yebo usebenza ungabuye ekhaya so kwayila khona abaqala khona ke ukuthi benze lokho abakwenzayo yebo ngokubona kwami so manje wena ufisa sikusize kanjani mina bengifisa ukuthi mhlambe usizo lokuqala mhlambe mesingathola noma ama social worker mhlambe azama ukuthi lezi ngane nazo zikhuliseke ngendlela ukuthi zithi noma sezizwa seyikhulile sezizwa ngabantu zingaphatheki kabi kwamina ngiyalidinga usizo mhlambe ukuthi ngithole noma i-counseling ngoba lento ingiphatha kabi ngoba labantu ngiyababuka zonke izinsuku ngiphila nabo all right ngiye ngithanda mengihlangana nabantu abadala nje ngibabuza ukuthi wena ma uyakholwa noma mhlambe wenze njani ukuze sazi mhlawumbe ukuthi umuntu mhlambe vele oqinayo edolweni kodwa mhlawumbe usuhlulekile nakhona yebo ngiyakholwa ngakhonza do you believe kulezi zinto zesiZulu futhi yes I do mucabanga akaze mhlambe kwenzeke ubone ngazo mhlambe lento yesiZulu isishaya zona izingane noma phela ngingakaboni manje kodwa vele kunjalo nje kuzohamba kuhambe vele kube khona inkinga ngoba phela abantu bandawonye la abangithi kuthiwa umunye mhlawumbe muzolala nobhuti wakho noma nosisi wakho kufanele kube khona isilwane okugezwa ngaso na yonke lonto leyo mhlawumbe wena mengase kuthiwa kufikela kulolo zinga lelo nje umuntu osazi isinto are you willing ukuthi bakwenze nalokho singakwenza phela mhlambe masingaxoxisana nomndeni sivumelane nabo ukuthi nabo bayavuma bayasibona isidingo sokuthi lokho kwenziwe singakwenza ngoba mhlambe kwesinye isikhathi singayilungisa inkinga ngokodokotela kanti uthola ukuthi nasekhaya abantu abakholelwayo njoba samaZulu sinosiko lethu mhlambe futhi nakhona uyofisa ukuthi wenze ngokwesiZulu mhlambe fanele sike sithi sibone wena ukuthi yini ofisa ukuthi noma indlela obone ngathi ingaba right nathi ke mase siyangenelela ngalokho kwethu sibone ngathi kungasilungela abantwana bona bakhona vele
la Yebo ekhaya? bakhona. No, right. So socela ukuthi-ke sibabize mhlampe nabo babe khona bazoyikhulumela. Yebo ngiyabona. Babukeli bayi Black Live TV sisakhona ke la kaMavundla eNtuzuma njengoba ke esesijoinile la ubhuti wethu okuyena ke futhi esize ngayo udaba elumthinta kakhulu njengoba kuzwakele ukuthi ulala nosisi wakhe anduma wabe sethi ingane zakhe njengoba zenza lento eziyenzayo nje ufisa ukuthi ke singenene simsize kodwa ke usisi akazange ke avume ukuthi angene khona la kwamakhamera so ubhuti ke siyabonga ukuthi asihloniphe sesifike emagcekeni akwazi ukuthi ke asijoyine kule nkulumo sikwazi ukubona ukuthi silithatha silibeka phi lolu daba so qhubeka ke ngaphandle kwakhe usisi ma usefikile ubhuti sibonge kakhulu bhuti gama uMamelo wakaZondi umanje bade sicela ka Black Live TV so ngicela ukuthi uqale ukuthi uzazise wena ukuthi ubani igama nguGoodwell ngihlala eNtuzuma. Oh, alright ke Goodwell. uGoodwell ukuzalelwe khona vele ngokuzalwa la eNtuzuma. Ya ngizalelwe khona la eNtuzuma ngokuzalwa. So uma la uthi kunodaba olukhona phakathi kwakho nosisi wakho ngaba mhlawumbe kwenzakalani mase kuthiwa ngizwa ngawe ukuthi yini eqhubekayo phakathi kwenu babili. Bamba nje ikhulumela. Ya bikhona inkinga ibikhona phakathi kwethu soba-2 yomathandana. Umama owade isodo umama. Wagcina ke esibambile. Manje yiyo ke le egcine engilethela yona la ngoba usisi uthe uthi ukhuluma naye wanqaba yena ukuza la. Ngase mina ngisukuma ngithi ngifuna ukuza la ngoba ngifuna ukuthi lento siyiyeke. Oh okay ngiyakuzwa wena uyafisa ukuthi lento niyeke noma mhlambe ufisa ukuthi kuqhubeke noma mhlambe wena kahle kahle ngokwakho yini ofisa ukuthi yenzeke njengoba yena usisengekho la manje sike sikhulume ngawe nje khona wena. Nami ngiyafisa ukuthi ngiyeke lento ngoba angisayithandi into vele esasingafisa ukuthi ithi yenzeke kodwa ngokuganga kwethu nanotshwala ke idakamizwa ke sagcina senza umkhuba phakathi ekhaya ke wase kuvela nabantwana ke njengoba nami ngize la ingakho ngisukumile ngeza lana ka Black Life ngeza ke la ekhaya ngasukuma ngoba uma ngifuna ukuthi siyeke lo umuntu wentombazane ongafuni ukuyeka wasekhaya. Oh alright so nina ninoma niyafisa ukuthi lento iyekwe iphele njengoba uma kuyena uma ubhalile kuleka Black Life so nawe wasiwathi hayi ma ngizokwazi ukuthi ngibe khona sumela phezulu ngizwa ukhuluma indaba yezidakamizwa benidla idakamizwa noma mhlawumbe utshwala ngizwe ngathi umention into kanjalo benenzela kephi nendawo. Besiphuza utshwala yona sayenzele ekhaya ngoba utshwala sasiphuzele ekhaya ngoba uma adesha ukuthi ube nokuhamba ngomsebenzi besebenza kaMlungu ehlala khona ebuya mabe kuphela inyanga sigado umakhelwane sagcina ukuthi kwenzeka kanjalo lokuganga lokho sihlala soba-2. Kuyenzeka nje mhlambe kwenzakalani uma ubona bekwenzakalani kutshwala obukwenza ube njalo noma mhlambe besenenza noma ni sober noma mhlambe bekwenzakala kanjani nje uma ubona udadewenu usulala naye. Hayi bekuwutshwala ngempela bekuwutshwala ngifuna uqamba amanga ngoba bekuwutshwala bese sithi mesiphuzile soba-2 sesidle kahle iwayini kube yena nje wesinye isikhathi ongiqalayo thola sengithuka ke nami ngoba phela umuntu wesilisa ke kodwa nje uye nje umuntu oyinkinga. Njengoba namanje ngifuna ukuthi lento iphele. Emaki ngizwa kahle umuthi benidla iwayini shuthi indaba inkinga isewayinini and uyena obekade eqala emva ukuthi niphuzele liwayini. Okay angeke silibize ngegama kodwa kushuthi indaba inewayini. Kushuthi mokuba likhi iwayini ngabanye nenzanga lento. So namanje nisafanele nibe under influence of alcohol noma mhlambe niyazenzela namanje nisaqhubeka nawe noma kwenzakalani.
Manje lekhe sabanje umama nje hayi sesiside isikhathi singayenzi lento futhi akusenakho lokho ukuthi ngesiyenze. Njengoba ngizifuna ukuthi nami ithi iphele nje lento leyo yomathandana phakathi nami naye. Ngoba nomama usefuna ukuthi ngiphume ekhaya nami ke. Izo zonke izinto engenza ukuthi ngisukume ngizila ngoba iphutha senze iphutha phakathi ekhaya. Manje uyiyeke lo udade ungafuni ukuthi iphele lento. Oh, Usisi lo ungafuni ukuthi iphele. okay. Back to uma ekhuluma kanje usisengekho yena. Uthi yena uyilinga ukuthi nisizane wena ungathini kulokho ukukhulumeni naye ukuze kwazi ukuthi kuxazululeke lolu daba qala mhlambe yini ongathanda ukuthi uyidlulisekene. Engingadlulisa nje kuyena ngingathi ngiyabonga kakhulu uma egcineni eseze walibona iphutha lakhe naye wazilahla mayebona ukuthi ngilimele enhlizweni ngale ndlela engilimele ngayo ngoba ngize ngithathe lesi step njengesithathile ingenxa yokuthi nami iyangidla lento ingiphethe kabi ngoba kusasa kuzoba nenkinga makwenzeka ngidlula emhlabeni lezo inkinga ziyosala nabo sezibahlupha ingakho kufanele ukuthi siyilungise manje nami ngisakhona so naye mangabe esebonile ngiyabonga kakhulu lokho kunginikeza ithemba lokuthi kukhona step esiyaphambili esizokwenza ukuthi kube nesixazululo kule ndaba. So simsiza kanjani ke lo ngekho okuthi uyena ongafuni ukuthi yena aqedele lo daba lo kuzokwenzakalani? Ingakho ke ngicabanga ukuthi ilapho ke la kufanele ukuthi ngase kungenelele khona mhlambe ama social worker akazi ukuthi akhulume naye eceleni azama ukuthi ambonise bese ke emva kwalokho bese kuzanywa ukuthi iyiphi indlela engenzeka mhlambe ukuthi noma bahlale ngokuhlukana noma mhlambe kubonakala nje ukuthi bayayiyeka total nje lento sebeyibukana njengengane zandawonye kungabi khona lokhuya lelahlo bebekade bebukana ngaliqaleni ngoba nami sengizozama manje ukuthi noma ngabe ngisebenza kodwa ngibe seduze nabo ngabe ngisalivula lelagebe bekade livulekile. Ya nami ngicabanga ukuthi mhlambe ugebelo lade lukhona phakathi kwabo khona nabo ibulona ugcina silenza nje wena bhuti ukubila kwena awukazeni wena ube nentombi? Cha ubekhona umuntu obesithandana naye saxabana ke through lento leyo ngoba wathola wezwa ukuthi thina siyalalana nosisi wami wayesengishiya ke phansi sangiqhubeke naye sahlwaniswa yilokho. Awuphindanga wazama uthola umuntu? Ngiphindanga ngazama ngoba phela ngane bekuyisilingo lo sokuthi siphuza utshwala naye lo muntu gcina sesenza zona ezezinto nakho ke nezingane futhi lezi ezagcina izaleke eziwu2. Okay, speaking of ingane ke lezi seninazo izu2 manje zithi baba khona la endlini mala kusisi nayo yonke lonto leyo. So njoba kuzothatha leligqathu lokusizwa ufisa ukuthi kwenzakale kanjani ngoba phela ingane sezikhona vele wena ngokubona kwakho? Engikufisayo nje ngifisa ukuthi ingane kulungiswe emsamo into zasemsamo uma khuluma emsamo into eninganjalo asho ukuthi nazi ingane zenza into errong phakathi ekhaya uyacela lezi ingane esezikhona zingabi isidingo phakathi ekhaya mhlambe nabo beyibheke uyacela nje uxolo kube noxolo nje solenza. Yeah. Okay uthi yena ubefisa mhlambe ngokubona kwakhe ukuthi njoba ingane sezikhona njoba umuzwa so uyavumelana uyamthanda nalento efanele yenziwe ngoba ngicabanga ukuthi phela uwena umuntu omdala omele uqale uvume noma uphikise umbono wena asuke nawo ngaloso sikhathi ngoba uzodinga wena lo. Umbono wakhe wona ngiyawuzwa ubalekile impela unephuzu lapho kodwa ke nami ngizohlala ke nabanye odadewethu nobhuti bami abadala sihlale ke sibonisane ukuthi singenza kanjani ukuze sifinyelele lapho ikuphi kufanele siqale ngakho
sikwenze ukuze sikwazi ukuthi sibe nalokho kushweleza kufanele ukuthi kube khona, ngoba kakhulu kufanele ukuthi kuqale kuthelelane, sixole thina ngaphakathi enhlizweni ukuze sikwazi ukuthi lezi ngane sezikhona sizibheke ngehlo lokuthi bayizingane, kungabuyi le yanto yokuthi zenzeke kanjani ukuze zibe khona. So yonke le nto leyo kufanele ukuthi siqale phansi ukuthi sidile nayo, sithi sizofika la emsamo thina sibe ngaphakathi sesihilile enhlizweni zethu. Oh, okay. It seems like namhlanje sinabantu esivumelana nabo. Njengoba manje nizobuyela mhlambe endlini mina ngihambe. Kuzokwenza kanjani, nizobambisana kanjani phakathi kwenu nobabili ukuze nikwazi ukuthi niconvince lo munye ongafuna ke ngiqale ngawe wena bhuti. Njengoba sobuyele ekhaya njengamanje bengifisa ukuthi naye lo mune umama azamuthi akhulume naye, azamuthi ehlise umoya umama ekhuluma naye, azama ukuzwa kulento amtshela yona izinto ilunge. Nami-ke ngizocela ukuthi umama azi ukuthi ekhaya ngizohamba nami ngiyohlala ngakho komalume njengoba sekwenzeka kanje. Ngikwazi ukuthi ngihlale ekhona naye lo sister lapha sinengane ngani. Yeah, ngizocela ukuthi nami ngihambe phuma ngiyohlala komalume. Okay, mawuthi yena ukuze mhlawumbe abe safe angayitholi sekuleli phutha leli uzohamba ayohlala komalume. Okay, wena kusho ukuthi uzosala la ekhaya nosisi lo. Ucabanga ukuthi uzokwazi nawe ukuthi umconvince women to women ke manje? Ngicabanga ukuthi nami ngizozama njengomzali ukuthi ngikhulume naye, ngimhlalise phansi ngikhulume naye, sibone ukuthi kwenzela ukuthi noma ngabe umfowabo lo ephuma ehamba eyohlala komalume, kodwa kube ukuthi akaphumi kabi, into ekhulunyiwe, kwenzela ukuthi phela sigqibe lolu laka lolu esibalekele lolu laka lolu vele oluzosilandela uma ngabe lento singayilungisi ngendlela. Alright, babukeli bayo iBlack Life TV, besikhona la ekhaya umama esibhalelile ngokuthi ingane zakhe zombili ubhuti nosisi bayalamana, bayazalana, bazalo yena, babekade belalana kwaze kwagcina sekuba nezingane eziba khona ezaleka ezimbili. So ubhuti ke njengamanje uvumile yena ukuthi akwazi ukuthi udaba lolu likwazi ukuthi lilungiswe, but ke usisi umuntu othaya akafisi uzovela yena alungise lolu daba lolu. Kodwa ke off cameras sizozama ukuthi sisize usisi ngokwama social worker nathi njengo Black Life TV, because siyathanda ukuthi la sikhona mesolungisa inkinga zomndeni kube khona isisombululo esisuke sizokwazi ukuthi sisenze. Please ungakhohlwa ke ukuthi ke wenze njalo on our YouTube channel sikhona, kanti ke nami I am Miss Mamelo. Till we meet again kwenye episode. Is there black